Le ngane zakho lezi uyaziphekela kahle isidlo manidla kahle etafuleni bese uthatha lo muthi ozowuthola lapha kimi uvuvuzele ekudleni kwabo bonke ngokulingana. Uma bedla labantwana labo usuke ubabopha wena uwenze ukuthi bazwane bathandane, noma ngabe wena ukhona noma ngabe wena usekho beyohlala bazwana abantwana bakho bathandana. Akekho uzwe umuntu ubhlungu futhi akekho uqabana nomunye ngoba ubhlungu bomunye kuba ubhlungu bomunye futhi. Umzalo nezingane ezingazwani ingane zakho azizwane ihlale lokuqabana njalo zithintisana ngamagama amabi ziphakamiselana izandla zizeshana nangekhali. Ukukuthula phakathi komuzi wakho uyathula uyabuka ukuthi ingane zakho kaze ngabe zibangani and futhi zozezizwane nini. Awunaso isiqiniseko sokuthi yilezi zibangayo ngoba nazo mohlelela phansi azikutshela into ebambeka ukuthi zibangani, kodwa ingane zakho nje azizwana. Ukukuthula kwazi ukuthi ihlele etafuleni lilodwa ngeke uthuka omunye kuphatha omunye kabi. Noma wena nomndeni wakho anizwani, wena nabafowenu wena nodadewenu anizwana. Ukukuthula phakathi komndeni wakho, umuntu udlulisana lena nabantwana bakhe nomunye udlulisana lena nabantwana bakhe, umndeni uhlukane phakathi, umndeni awusazwani. Asenze ngale ndlela ke ukuze uma umzali uthi noma sowushonile ingane zakho wazi ukuthi ushiye kahle zizwana zibambene futhi ayikho into ezosixabanisa engazenza ukuthi zihlukane ngoba wena ubungasaphili. Ingane ziyabanjwa uma ngabe umzali noma ngabe ingane lezi zizalwa endaweni ehlukahlukene ngokuthi mhlawumbe ezinye zizwe nobaba ezinye zizwe nomama, uyakwazi ukuzenza ukuthi zibambane zizwane ingane. Noma ngabe zizalwa uwe zonke noma ngabe zizalwa uwe zonke, uyaziyenza ingane zakho ukuthi zibambane zizwane. Kuphele yonke ingqushu nalengxabano usuke idaleka kwezinye indawo zokuthi ingane zingazwani kodwa zibe zizala ndawonye. Ingane zakho ukuze uzenze ukuthi zizwane wena ngokwakho uyazithakatha wena ngokwakho kodwa ngendlela enhle. Abanye abantu bayalisebenzisa kabi igama lokuthakatha kanti lihle nalo ngendlela yalo. Uyazithakatha ingane zakho ukuthi zizwane zibambane zibe into eyodwa, omunye angazizwa omunye ubhlungu ngoba ubhlungu bomunye kuba ubhlungu futhi bomunye. Omunye makaphatheke kabi nalomunye naye angaphatheki kabi, injabulo yomunye ibe injabulo yabo bonke. Le ngane zakho lezi uyaziphekela kahle isidlo manidla kahle etafuleni bese uthatha lo muthi ozowuthola lapha kimi uvuvuzele ekudleni kwabo bonke ngokulingana. Uma bedla labantwana labo usuke ubabopha wena uwenze ukuthi bazwane bathandane, noma ngabe wena ukhona noma ngabe wena usekho beyohlala bazwana abantwana bakho bathandana. Akekho uzwe umuntu ubhlungu futhi akekho uqabana nomunye ngoba ubhlungu bomunye kuba ubhlungu bomunye futhi. Nikhumbule inkinga nasixazululo ukuthi libe inkinga osho ukuthi isixazululo zibambeni ingane zenu zizwane ngoba emhlabeni kuyadinganwa. Sekukubi manje abantu abazwani, imndeni ihlukene phakathi. Wena silungisele ingane zakho usaphila ukuthi zizwane ukhona noma ungekho.